sesifike ke esinqumeni sokugcina sokuthi sizotshela abantu abadala ukuthi unumber 5 sizomthatha. Sizocela kahle kahle. Ibona kuphela abantu abane right yokucela. Uma cele amas informed her, uma yena fanele ngemi-informe, uma Khumalo fanele ngemi-informe, uma Ngwabe fanele ngemi-informe. Ngeke ngize ngicele kulabo bantu. Iphuthe engilenzile elokuthi ngiluke ngincenga ngibonisana noma Ngwabe abantu abangafuni ukuboniseka. So sifike ke la sithi kungachitheka abugayiwe, kungenzeka noma yini. Ngizohlangana nentokazi engibonile ukuthi kufanele kube yiyona ke ezongena kulomuzi wakaMseleku, ilame lamakhosikazi.